Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asithathe ithuba sibingelele, ngiyabingelela igama ulinde kuhle usibongiseni ngowakhumalo MC Dr Life abasingangcono ke bathi uphazamisa waseyinkunyeni zokuxhumana. Ngiyanibingelela kwenzeka podcast. Nginibingelela nje namhlanje inhliziyo yami ijabule ivulelekile. Sibonga nje ke nabathe lokhu besilandele njalo lapha ku YouTube channel yethu. Ama subscribers ethu asengaphezulu ka 10,000 kuyinto enkulu kakhulu ke leyo. Sineminyaka ebalwa lapha ku 3 years ku-August bakithi sihlanganisa unyaka wesithathu. Uyabona ke njengoba nje ku-August kusho ukuthi ke isikhulile ingane ayisacathuli isiya ngokuya isizohamba manje. Siyabonga kakhulu nje kulokhu ke ninathi nisithanda niseseka nisibonisa futhi la enithanda kusibonisa khona ngoba ingane ikhula ngokuboniswa. Ngakho namhlanje ke ngithe ake ngihamba amazwe namazwe engiwahambile amazwe eNingizimu Afrika. Kodwa ake ngihambe ke manje ngihambele ngapha bafowethu kumabhenanyawo bafowethu ke ngilanda ukhabazela kamavovo. Are you ready for the one and only Umuzeni bafowethu? Sijalo mfowethu asibingelele mfowethu sikwamukele kwenzeke podcast mntaka baba usukhona phakathi. Ngithi noma ngabe bezabonga kunendaba yimi lo usibhabha kumsembeko kuntonise sobanda samqhusa amacala uJojo Manteta soguba iqolo ngithunda ndako wabo i-international le. Or kanjani? Itheya kwethi ngiyalenda khumalo ngisanda kulenda nje. Ngingekho nje uJuly nje wonke bengile eAmsterdam bese nama-talk khona nje samba nje ngawo. Amsterdam iseNetherlands. Ya bengilapho nje impela. uJuly wonke. uJuly wonke. Futhi nje kube thina besineyimvula nezikhukhula beke sikuthola. Ungezwa nje la kuthiwa engathi leyabhubha mina bengingekho eSouth Africa ngathi oh hayi cha vele ke mina vele into zami ke lokubuye ngiphuma kancane. Bafowethu the one and only bafethu Umuzeni umntaka Mkhize. Kanti ngisasho nje insizweni lapha ngisahle sixoxa naye ukuthi Ningizimu Afrika ngijabule kakhulu ngoba ngikhule ngimlalela ngiwuthanda umculo wakhe kunengoma eziningi ebengizithanda ngoba ngiyakukholela kakhulu lo mculo wesintu lo wesiqi lo baba umfazi omnyama ngoba umfazi omnyama into ngakithi so ngiyawuthanda lo yashunu ngoba uhlezi ukunika into ehlukile futhi wona shuno yaphesheya lo yana vele so ke ngijabule nje kakhulu ngibonga uNkulunkulu ngethuba ngibonga ukhabazela sisazoxoxa okuningi kodwa ngithe siqala nje podcast ngidlulisa ukujabula kwami nokubonga kwi-podcast incane kangaka kodwa ukhabazela ayihloniphe anqamla amazwe esuka lamabhenanyawo afike qathatha eThekwini la isikhona siyabonga kakhulu bhuti omdala before siye kude nje siyabonga sithi uNkulunkulu aqhubeke akukhulise njalo. Hawu nami ngibonga mina phela nini abelungu bethu lobu ngibizela ngithi ngiyazi nami abantu sebezoqala bebhekisise kahle uthi ngiphetheni futhi nje ngasho nje ukuthi cha siyaxasana. So mina ngeke angena umuntu ojwayele ukuthi ebukele phasi izinto ke mina nje kukhulu kakhulu ngijabule kakhulu nje ukuthi ngifike ngoba ngeke ngibone ezinye insizwe bengingazi ukuthi kula uyabona ukuthi seJondi mhlawumbe ukuthi ukuthi ayibengathi seJondi la cha nje ngibona nane studio cha phela mfethu into eziningi besazi ukuthi zenzeke eGoli besingazi nathi uthi la kwelakithi ngisingathola kube nama TV ishow kanje yayibona leyo nto ama podcast kanjalo lokho kuyasijabulisa ukuthi nathi njoba ngizosuka la ngiyekhaya kodwa bengiku-interview into lokho sekwakuyiphupho bafundishana izandla kwenza hayi siyabonga so ke akehlale kuyona ngoba angifuni ukuphazamisa kukhona into uthe kwenzeke ngifuna ukuyisho mangiqala nginibingelela awusiphe le yanto uthele yanto leyana injani awuyithathe siyibone ngifuna bayibone abantu bethu budo byala uthathe le yanto le. Uyabona mase ngiphethe lesi angiphethe lesi abasaziyo ngiphethe lesi ngasilande Hong Kong sinjani lesi uthele semuntu omdala mawutho uya ngabaciko ayila la eSouth Africa engathi akekho ongaba naso lesi hayi naye ngaze order mhlambe order Hong Kong kodwa nakhona akuyinombani mongasigugula uyayibonela nawe nje ukuthi akudlalwa la angidlali ke nezingane sibingelele mfowethu #kwenzeke podcast #phazamisa sithi njengamanje emphela ndaba omncanyana ngithi nje ngiyakutshontsha ngenza lapha uhlala unetheze ungazi ushwitshela ukuthi Umuzeni uzohlala nathi sixoxe nje kuphela kodwa ikhonto ezimnandi entertainment asambe sekhona.
Siyabingelela nina besiko. Asha. Ubanda akusuya. Nguya. Angisena bangani. Iba bangani bami bo. Iba bangijikele. Iba bangani bami bo. Iba bangijikele. Abanye bathi ngithwele bo. Ngoba nginento zami. Abanye bathi ngithatheleke. Ngoba ngihamba kahle. Angisena bangani. Ibo laba. Iba bangijikele. Iba bangani bami bo. Iba bangijikele. Sathu. Kwenzele. Oh yeah, sithi kwenzele. Yes. Kwenzele. Hey, podcast kwenzele. Oh yeah, kwenzele. Kwenzele. Khona mfowethu. Hayi bafowethu indlebe zami ngeke. Hayi. Bafowethu kumele ngike ngiye lapha emsamo ke ngiyobonga. Ikhona engihlale ngizwa. Bafowethu cha, mbuzo omdala. Siyabonga sikwenze kwenzeke ukusibiza. Sibizwa ngesase Hong Kong. Sithi kwenzeke. Kwenzeke impela njengoba sesishilo. Nomuntu omdala ungabeka leceleni sixoxe mfowethu bengifuna ukukhombisa abantu ngoba banaka abantu ukusheshe bajampe bethi hayi thina bena ngathi ngophela ikwenze nge-podcast ke sithi iyafundisa iyakhuthaza bese sithi iyajabulisa bese sithi iyanakekela sihlanganise konke yiloko esikufuna asixoxe umuntu omdala mbuzeni uyaziwa kuyo lonke izwe iqale kanjani lento asikubuyisele emuva usikhumbuze ukuthi hayibo wemva kuma kwaMaskandi ke sikubuyisele nje emuva into ongasayazi ke sithola umnyombo ngoba sesikubona usubuya phesheya emazweni ake siqale phansi iqale kanjani lento umbuzeni ngowakamkhize emkhomazi esigodini sasembuthweni enhlazuka shothi bengithi enhlazuka nje umakhelwane wami ithwasa lekhansela siphuma enkosini eyi1 lapha enhlazuka khabazela shothi ke umbuzeni mina ngifike ngo2007 nozokhumbula kahle mina uMaskandi bebe ngingakakhona umfana omncane imina engafika ngangina 18 years ngithi ngixolele dala dala impela ngangibuya esikoleni ke ngifikile ke ngisashisa ke umbuzeni ke loyo ke ngafika ngo2007 ngealbum yami yokuqala ethi ngixolele ngabuya ngathi 2008 ngealbum yesibili ethi ngizomxolela kanjani eyadlumhlanganiso kakhulu go Eastern Cape ethi oh mina nginenkinga ilo muntu engithandana naye uyangihlupha usejikile useyaphuza 2008 ke kwase kuthi ngo2009 ngabuya ngeyaduma kakhulu ke eyayithi xola moya enalo ngoma yabi hit yathengisa kakhulu ethi ngiyilephe ehlweni bangithwasisa amanga ngaye emanzini afika phakama inyoka ekambunya ngaleyo ya 2009 mana bhuti omdala usifuna size kahle ukuthi 2008 waqhamuka nama hit 2009 zaduma ngabuya 27 28 2009 2008 2007 oqala 2007 weza ngo28 ngeza 2008 2009 ngeza 2009 kodwa iyona yaba sasikusuli kakhulu ke le ngicathi noma ngaphuma mangaphose inkosi uphaza mhlawumbe ngoba ngicanga ukuthi ngikhumula zemchunu lapho ngoba uyena wayekhona kakhulu oyithanda futhi lo ngoma le impela nje yafika yacacisa kakhulu ke yona lethi yaphakama inyoka ngoba ngikhumbula kahle kwi top 20 yimi ngangibanga ne Big Nas iyonithi lo mlilo we Big Nas mina ngithi yaphakama inyoka oh yes ayiyona yaba namagalelo futhi iyona yangenzela
namashankula namancane namaching yes so ngibese ngibuya lapho ke amva kwaleyo ngabuya nethi indoda ebuye entabeni lapho engihamba khona nongizwe emculo enale ngoma ethi Shine Bright Like a Diamond eKhazimula 2012 ke la sengibuya ke ngaleyo ke ethi enethi Shine Bright Like a Diamond kwase kuthi ngo 2013 ngeza ngalethi ayimbuzeni lwemina enale ngoma ekaduma kakhulu futhi noma Mdudu Khoza uyisebenzise kakhulu ethi angithi love wami sithandwa sami ngijele uyangithanda na yona ke le angikaze ngigejeke mina yes ngifuna ukuzwa kahle yes bese bakwaleyo ke ngase ngiza ngenye ethi lengoma iyona yanga nominatwa kakhulu nakumasama lethi lengoma ngikhuluma lokho ke shuthi kade ngikhiphe lethe ephehlweni iyona yangenza ukuthi ngiqale ukuwela kuya overseas ngoba ngiqale lapho ke sengibizwa umama uNothembi Mkhwebane lo Mndebele sashaya ingoma naye lengoma yasiholela ukuthi ngize ngiyohlala ke eIndia isikhathi eside ale lapho ke ngo 2012 ucula ngalo magebe ngolulimi lakithi ngishaya lona lolulimi lakithi impela ngaqala lapho ngaye India ngihlale Ahmedabad ngashaya khona esiginci ngahlala ePune ngahlala eChandra ngahlala eMumbai ngahlala eNew Delhi hayi ke kwabe sekuvuleleke kanjalo ngoba ngitholakala sengishona koMoscow 2013 eMoscow eRussia nakhona ngangishaya sona lesiginci ngabuya lapho ngazokuya eChina eBeijing nakhona ngifikile lapho ngize ngabuyela ka2 ngoba ngiye eBeijing ngabuya lapho ngaye eChandu ngabuya lapho njengade ngabuye ngaye Hong Kong kuseChina lapho ngasho nje bese kuthi ngitheme ngibuya lapho ngayaphi sengilihambile bafika phesheya kodwa usangiphathi ngani bhuti omdala kodwa usangiphathi ngani ubungangazi usuzongiphatha hayi impela hayi sekuzokwenzeka yes ngibese kulama album wami engiwenzileke bese kuza leyo yokugcina ke suthi ngo2013 obengisayikhipha album 2013 ngize ngalethi indoda ebuye entabeni engangihamba nongizwe emchunu ngabuya ngeza ngalethi lengoma ngathene ngabuya ngalethi ishoba lenkonkoni ishoba lenkonkoni ngeza nangethi ungishiyelani bongixolela mase ngididanisa sengimdala akufanele kodwa mina ngifuna sibuyele lapha ngabuya ngeza ngalethi ungishiyelani ekade ngihamba no Deborah Fraser yebo ngibe sengikhipha enye ke ethi naku sengikhohla ethi amahololo le mcathi yami sengiyele sengalezi go TikTok bese kuzobile ukugcina ke lethi ke iziloji ke lengifeature khona ke igcokamelisha kule ngoma ethi ababizi bengoma kuphinde kube nenye ethi oxame ngifeature uJaiva Zimnike ialbum le ialbum lengikhiphile nje kuyona ephumile yona la yes no sizoxoxa ngayo ngoba sithe sikhuluma of sisayixoxela singakangeni kwi-podcast ngathi mina hayi bhuti omdala umsebenzi wakho ngikhona ayikho ingoma engizwile ushaya nomthandeni emnandi ngendlela esimanga kodwa manje yafela kwathula wathi hayi kade ngiphesheya mina uJuly wonke kodwa ngibuyile mfana ngizosebenza so sazoyixoxa ke nale inhlelo zayo ukuthi khamba kanjani uzoyenza kanjani ukuthi isabalale kodwa mina bhuti omntana ngifuna ukubuyela ekutheni umbuzeni kanza wethu engene emncane kangaka ukhula vele ekhaya beyikhona lento yokuthi hayi ngizoba ngena kumasikandi ngibaxove noma kuvele nje kwangena ngendlela kwenzeke kanjani ukuthi uyithole usubalwa namanye amacike enza kahle endimeni noma usuyiqhawe ngoba uyiqhawe kuthina ukahladla ilegend ngasho nje ukuthi isiginci nje sisuke ekhaya nako malume uyabona nje ubaba wami ushaya isiginci kakhulu ungangokuba kunengoma vele eshawo yena engiyithatha kuyena bese mina ngiyazirecord futhi mawuzozwa yona le ngoma ethi iziloji ngithathe yena ngoba uyena odlala inkositini ubaba wami ongizala engizama ukuthi ke indaba yesiginci isuka lapha ekhaya umculo umfowethu omdala odlala inkositini ekuthiwa uMafesi uyakade edlalela umgqumeni nomjikjela ubhuti wami omdala kumama nobaba lezi ingane lezo suku ngibona ngigida nazo ayikho ingane yangaphandle ingane zasekhaya
yabona futhi ngisho nje ukuthi lento esiginci isuke ekhaya siyadlala isiginci not mina ngedwa kuthi mina ngasheshe ke kwaba ukuthi kuphumelele ka mina abaqala ya phela wazala wembethe ngasho nje lo kodwa nje into esiginci nje into omculo isuke ekhaya yes no ke ake singene ke manje umculo khona ke kuona uhamba amazwe into yakho uyayibona iyaqhama yikupho kuyizifundo ongakubhekisa einsizweni okuqaphelile ukuthi hayi la kuhle lapha kubi okugeneral nje mawubheka umsebenzi wakho noma umsebenzi kaMaskandi wonkana mntaka baba kuzokhumbula ukuthi uMaskandi bekumculo obucindezelekile ngaphambili so njengamanje wena ukhona manje futhi usuneminyaka ukhona ikhona negenge entshe engenayo kodwa ikuphi lokho ukuthi ukufundile kuMaskandi ukuthi hayi lapha uyashayisa uma wenza kanjena lapha hayi akumele wenze kanje lapha emculweni mawumculo yes mawumculo nje into engizibonile ezinkinga one izintombi ziyasiqeda weba iyona lona ngoba isikhathi esiningi ukuthola ukuthi ugcina mawumculo une challenge yongazi ukuthi ubani okuthandayo yayibona ngoba wonke umuntu uyakuthanda nonke umuntu uyakuthanda yayibona lo kugcina ekutheni nasekugcina sek-affecta nempilo yakho kuphinde kuzoba enye into engizoyisho ke futhi nami ngeke ngayenza ukuphuza utshwala buyingozi ke kakhulu ukutshwala ke ngoba manje akafika naniphi lapho mina mengikhuluma ngotshwala ngiphuzile bangibona kodwa ngibe sengidecide ukuthi nje ngime yabo so ngakho sengibuyele futhi sengiqhubeka nezinye izinto kodwa ngabona ukuthi lento sometimes khona abanye abangakwazi ukuthi abangena entweni beze bedinga ama rehab mina ke nje kwakukuthi ngiyayiphuzela nje hayi ngoba ukuthi khona into ethe abatshela awujana kwangayi ngoba ngangine stress kodwa ngangiyiphuzela ngayeka ke njengoba ungiyekile nje ngisho ukuthi ngiyibuyela eAmsterdam iyona into engicabanga ukuthi inkinga not ngoba nabo ubuyinkinga cha just ukuthi umuntu obinkinga kubona ngoba ugcina phela ujwayela nje ukuthi uthatha isibingigcina nje sekungena kanti ubeyayimosha imali ngasho ukuthi nje mawu artist mongagwema lozo zinto bese amanye kama artist ashawa ama drugs yabona ngasho ukuthi ama drugs nophuzo izona zinto engicabanga ukuthi zibe inkinga ke mawumculo njengobhudo omdala ufuna siyikhulumele izinto somdala uzobona ingane ufuna zinini ingane uyabona nayo efonini amafonini ethu oTikTok ufuna siyitshela ngiyakholelwa mina ekutheni uma ngixoxa nabantu abakhule njengani futhi ama legend sidlulisa imessage kubona ukuthi nako ngiyabona nje siza ngapha ngixoxa nomfowethu si driver siza ngapha ukuthi kunento engihlukumezayo ikakhulu nje basenze podcast kuneciko othi uma ukhuluma nalo iciko uma ukhuluma nalo ngifuna uyizwe kahle ngifuna nje ukuyilanda iciko uma ukhuluma nalo lithi iciko mhlawumbe uyalibonisa uthi ayazi ukuthi kanje bese vele ethi umuntu hayi mina akekho ongalunga kimi mhlawumbe ubumtshela ukuthi yazi ukuthini uma ungakhipha mhlawumbe woza la ku podcast sithi uxoxa noma ngikupostise uyambonisa njengebhungu ukuthi hayi uma upost into zakho ayiqondane nawe igama lakho noma mhlawumbe uma ufuna umsebenzi wakho qala uhlanganisa imali engaka ukuze ukwazi ukungena e-studio uyakwazi ukuyomarketa uyoza umnika nje umningi kodwa ubone kuthiwa ngesingisi arrogance lokuthi umuntu azazi ngifuna ukuthi ungizwe kahle ukuthi sibheke le ukuthi uyayazi noma mhlambe mina engikhuluma mhlambe ngikhuluma amampungu ukuthi ikhona into enjalo ukuthi amaciko lento izogqilaza khomba ngesikhathi ikakhulukazi lamaciko asike trend angaleso sikhathi ngiyama lapha avile mazake leyo nto ngoba uyabona ngalesikhathi utrend ingalesikhathi kufuna usebenze ngempela ngoba the time utrend ngeke uhlala utrend njalo khona lesikhathi kuzokwehla ngaso yayibona ngicabanga ukuthi osuku umbonise kusuke kubalekile lokho ethathe lo advice yakho ngoba wena usuke usubhekile umqondo wakho ukuthi la mengalungisa la kuzo lokho akutholayo kufana nalezi zinto zokuposta uthothela inye iciko liyayenza ngabe lenza kangcono ukuthi kuthole imali
ngesemsotho umsebenzi wawo postwa uyena upostwa womunye umuntu gcine ukuthi leyo mali kufanele ngabe ihlomulwa iartist ayisahlonyulwa iyona futhi inkinga leyo uyayibona lona ngicabanga ukuthi masama artist thina kubalekile ukutsheleka yes futhi nini enisebasha kakhulu ngoba khona enye into esifikile njenge social media uyayibona njengamanje into ayisahambi njengasekuqaleni sekushintshile sekufune ngathi ungajwayela ukuthi izinto ube busy la social uposte uupdate yonke into ukuthi kwenzakala kwathi uphesheya azange usitshela uhlamba wasitshela kanye wathi uyahamba azange usi-update wathi thosele khansela ngikhuluma naye wathi hayi phela siyihlamba endala thina Khumalo ingakho kufuna nibuye nathi nisifakele ifred wathi sibuye sithathe kanti ngalesikhathi abantu bafuna ukwazi ukuthi wenzani ngasiphi isikhathi uyayibona yeah so ke ngifuna siyicizelele le yama artist ethu ngoba mhlawumbe ngizofaka leli phuzo kungabe wena ngokwakho ama artist ayakulangazelela yini ukuthola ulwazi kunento ebizwa kuthiwa ama workshops ama artist wena ngiyawazi ukuthi uma ngathi nje bafowethu phuthumani nansi workshop wozani sizoxoxa hayi ungaqasha ukuthi kuzoxoxa cha nami ngiyawazi uyazi kunama artist angahole eSAMRO ungamangala nje ukuthi register elinyalazi kwalona ukuthi kambe iSAMRO idlala yiphi indima iCapas idlala yiphi indima kucaca ukuthi nakhona eSAMRO bayabhala imiyalezo ukuthi ozani kuma workshop wazi ilungelo lakho uthi mina njengoba ngiartist yiloko nanka ama benefit uthothi thina ama artist asi futhi kwalapha kulowo ma workshop iyona nkinga futhi kakhulu lama artist thina kulolu hla lethe lama scan iyona nkinga nje ngoba siregister baningi nje abaculi nabadala abanye sebedlulile ingoma yabo yabe hit kodwa nje yena akayibhali ayisile le ngoma uthi iono yena ngizuthuza into ngifuna si-add sikhulume ngazo sengivala lesi sigatshana ngifuna ukubheka ukuthi kunamaciko othola ukuthi ayadlula emhlabeni awanalutho kungabe namaciko bafothuni badala endimeni niwazisa ngokwanele nilandelayo ukuthi bafethu lungisani lana la ngoba baningi amaciko kubhlungu iciko sekuthiwa lihambile kakhulukazi umbuzeni athi hamba phesheya kade enjani kente enjani kanti akukho kubambekayo akwenzile kulomculo noma akuzuzile Kasi mina nje engiseduze nabo cha ngiyaqhuquzela ngoba ulwazi enginalo nami ngiyalidlulisa uyabona ukuthi cha njengamanje funa wazi ukuthi contract yakho ukuthi ithini ngoba phela silimala la contract not kokunye ukuthi usuku urojiwe enye into osukuyivumile wena kuukuthi ngalesikhathi sivumelana wena abafu suke singazi ukuthi leli iculo lizothengisa uyabona nje ngizokulenganisela nje like mina nomthandeni mina ngishaya iParis nje akekho wazi ukuthi iParis obe ingoma enkulu yayibona nto so noma yini ke lapho ke niyasebenza nje ningazi bese kuthi ingoma le ivele ijiki ibe enkulu the more inkulu useyaqala umuntu hayi mina ngakwaba kanje wawungasho ngani ngale sikhathi kade uphuma estudio ungazi nakuyasho angithi yayibona ngisho leyo nto umngozi lapho kanti ukube thina sithi mes record studio usho something ngibhale phansi uthi ubafo lo ekwenza kuthe engomeni skiphelana ama split ubani othe hayi percentage ubani ingakaphumi ingoma shilo bunomntana uchaza ukuthi wena kungakwazi ukuhlalwa phansi nivumelane ake sithi mhlawumbe ingoma yenzanga kahle kube ne% enivumelana ngayo uma yenze kahle libe ne% elinye futhi enivumelana ngayo kungabe ukuthi niyenza nje wona sokhala ngalo uma ngisho kahle ukuthi ipossible leyo ukuthi cause khona ingoma ingenzi kahle ingashangisha imiliyoni imvamisa ke ubone ngathi ke ingoma eningi ayivamisile ukwenza kahle ingakho singanaki ukuthi siqhuquzele ingakho sekucaca ukuthi ingoma masiyenze kahle ke sesiqalana sesiyabheka sekukhona nabanye kade bengekho osebethi uyabona ukuthi udlama wenza imali engakanani wena phela lo kanti abengekho niqala nihlangana nane agreement yenu uthothi umuntu akayazi ngibona ukuthi iyonakale lapho baba mina ngiyalikhuluma ke iqiniso njengoba linjalo nje kodwa unomntana mina esami sibona umbona uthi kunganjani nibe nesivumelwano ezimbili
kube isivumelwano sokuqala ukuthi mayingoma ingenzanga kahle cha kulungile ngiyokwamukela lo 1000 2000 onginike wona ukuthi ngifikile uma ingoma yake yenza kahle masithi yenze kahle sobe sikhuluma ukuthi yenze mhlambe 10 million yakalekisi 10 million viewers sesiyaqala ka siyayibona ingoma eshuthi lapho yenze njani yenze kahle ipercentage lama lishintshe libo ukuthi izikhona izinto enjalo zingenzeka yini noma mhlambe ngicabanga ukuthi lezo zingenzeka kodwa kunzima ngibona ukuthi ufuna iqale nje ekuqaleni bafu phela nawe usuke usucabanga nawe ukuthi hayi ngawina uyabona mase sizoqala phasi sele ukuthi sibuyele emuva isuke siqala lapho ibinkinga engathi ngaqala nje ekuqaleni uthi bafu njengoba ngizokushayela isiginci ngikushayela isiginci uzokufaka kwi-percentage imalini i-percentage yakho hayi percentage engaka siyakusayina lokho siyakuqeda uthatha ingoma iyaphuma ngeke sibe nenkinga okay kuzokela ukuthi inkulumo iphele nje ingakaphuma umsebenzi ungakhali mawushaya ama-million ngoba masushaya ama-million iyasho lento uthi hayi Udamdala asizile ngengoma endaba eningi nansi enye into ningizimu Afrika sifuna ungena lapha kule ndoda yase Hong Kong kule ndoda yase Hong Kong ngifuna ungidlalele amanona akho afikile nje noma abe maphi kodwa washintshanise nje amanona akho okade ungibalela wona okay yangizwa ukuthi ngithini okade ungibalela nje wona amanoni ungithintela wona ngokuhlukana kwawo ungabi na stress isikhathi sethu isikhathi sami isikhathi sakho futhi ngiqale nje ngile ngikude uze nje nawo angifuni ukubazamisa ukuphela ngifuna ukubabaza nje eduze kwakho ngithi awu ningizimu Afrika awu kunjalo nje Wangiyala wenhlupheko wangikhatha nomntana omuntu behleli kahle sithandana naye inkinga ngingangena mali iphutha lami ngiyalivuma wahamba isikhathi eside ngixolele mntana omuntu ngixolele nganabantu ngixolele asambe bude asambe khabase mina nginenkinga ilo muntu engithandana naye uyangihlupha usejikile useyaphuza useyabhema ubengelela usejikile uma ngithi ngiyambonisa uvelapho mangishiye ngedwa endlini ngisale ngala mina ngiyasoluthi useyajola lapho ehamba khona uyangihlupha udlala ngami ngahlupheka kanjena emhlabeni engabe ngoneni la ngaphula kangaka ngaphatheka kangaka ngaphula kanjena engabe ngizeni la ngabalekelwa nabangani bami ngoba bethi ngiphethe lezi zifo ngase ngaphula kanjena engabe ngizeni la mina ngile pheshweni bafike bangicwasisa mama
mina ngaye emanzini yafike yaphakama inyoka mina ngayibuka emehlweni kodwa yona yabheka phansi yasikhophoza kwaba usuku lami engasinda ngalo lelo Phila lapho before kubeka mina emehlweni awuphile futhi thanda mina emehlweni konke sothile Ilephehlweni bafike bangithwasisa mana mina ngaye emanzini yafike yaphakama inyoka awungayibuka emehlweni kodwa yona yabheka phansi yasikhophozela yona kwaba usuku lami engasinda ngalo lelo ngithi ngayibuka emehlweni kodwa yona yabheka phansi yasikhophozela yona kwaba ilanga lami engaphila ngalo lelo ngithi nomngaba biza bonke anginendaba yini lowubhobha kumsentokodweni sesomali ndakusabe kusaba amaqaba uJohn Mantengo wabadala bazongigoba iqolo ngithi undandako wabo sibathi ngiyalinga ngomthelo bazongizonda bazosathana ngithi la ngiphuma khona ngiphuma emkhomabo njengamanje ngishaba madoda eThekwini lapha ngithi kwenzeke podcast ubuhle bakho buyangibulala yaze yayinhle lengane ubuhle bakho mntana omuntu buyangibulala uvela umkhumbuzo uyana wena semelika isitho sakho ngalabantu siphuphuzela uboya uNkulunkulu wakwakhe nesikhathi mhlawumbe kwakulowo weekend shine bright like a diamond Kanyeze sipalapale shine bright like a diamond Kanyeze sipalapale Kithi muhle umntana omuntu yo Kithi muhle wamuhle umuntu uvela umkhumbuzo uRihanna wena semelile awuningisema Afrika shine bright like a diamond awubafowethu shine bright like a diamond khamazela mfowethu hayiwe khamazela mfowethu khamazela mfowethu awungidlala ihlabo mfowethu before ngihambe ungishaya nje ihlabo kunene ohluke ngayo engikwazi ngayo okungeke usibeke ngapha ekhanda ngoba imishini yethu ngeke ivume ulungile kodwa ngiyazi ukuthi kunento othi uma uyithinta ngingakudlalela nje ngokuhlukana kwazo yabo ngithi nje yabo mesithi amahubo like nengithi nje ezakudala ke futhi lezi amahubo izinkonzo siphinde sithi lapha khosa yes uyayibona lonto siphinde sithi kuseyizona lezi siphinde sithi
Phinde sithi. Where's the change? Bafowethu Ngiyakukhumbula iwe. Ngiyakukhumbula sithandwa sami bo. Ngakubona ku Facebook mntana omuntu. Hayiwe. Khumbule ekhaya. asabe seParis asicaqala ngeGush ayiParis iGush asifa ngoba anti into yasekhaya phela Hayi into yasekhaya vele. Into amandla endoda wadliwa kwaZulu washo njalo icingwane ithi amandla endoda Impela njalo. ngeke siwadla amandla mfowethu kakhabazela ngamavovo sayivala mfana kethi manje hayi sayivala manje Noma ke nje iParis noma kade ngingasebenzisi lesi ngiphethe ithwali lesase Hong Kong. Phela khona lesi khona lesi sengivele ngathi hayi should lesi esase Willis. Lesa kusalikoda ke ngoba phela ziphuma yayibona ikuphi Paris nayi Paris ikuphi Paris ila Paris awulanda bafowethu asabe manje khona ingoma enje khona yebo mntaka asidlale ebhuti omdala singayivaleli ngaphandle ngoba sengizobaleka asivale ngale khona bese siyayichaza ukuthi khamba kanjani ezitolo ialbum kahle kahle ikhona khona ingoma hamba negowamelisha mfowethu ngizwi namandla mina iyangeqa ingoma kahle kahle le album yami nje ngisacela ukuthi be-stream abantu ithi isihloko sakhona iziloji be-stream ku Apple Music na ku Spotify iyatholakala lapho kunengoma ethi ababizi ngebengoma engihamba negcokamelisha kuphinde kube khona ethi oxam lapho ngifeature khona uJiva Zimnike usebenza kuzoba khona ethi uthando lwethu ngifeature intokazi encane usindiswa kuzoba nalethi iziloji
le shawo inkositini ubaba ngisho nje ukuthi abantu bazoyithokozela icwecwe lami ekuyilona ke engilikhiphe njoba kade ngihambile. Nizama Africa asicele kakhulu ukuthi asiye kwialbum kaMfowethu Mbuzeni usenze nemfuthi iqiniso wahlukanisela unyaka ka2024 2025 iNingizimu Africa ikwenzela iqiniso Mfowethu kade kwenzela na futhi ulenzela iqiniso iminyaka amahit osusidlalele wena kwi-podcast maningi kakhulu so ke siyayiqhenya ngawe nathi sikwenze wenzeke siswela amazwi okuzibongela ukuthi ayikhona na inkunzi la ikhona so Mfowethu awusipele ngoma yethu entsha ziningi khona ngifuna le negcoka impela ngifuna le negcoka impela ngifuna wona impela abantu bayiscream bangithi try to stream angithi ni scream ya stream so naso ngicela ubuza zinduna bo ngicela ukubuza into lile bangwaye emculweni ngicela ukubuza zinduna zomculo ngicela ukubuza into lile bangwaye emculweni ngifisa ubiza umnini wengoma ube uyavuka ngabe ngiyamvusa asibonise ukuthi ingoma ishawa kanjani avuka wemnini wengoma sibona ababizi bengoma ngathi bayazi kanti abazi lutho avuka wemnini wengoma sibona ababizi bengoma ngathi bayazi kanti abazi lutho ile ngihamba khona nomthandeni ke la bese kuba khona enye ngicabanga ukuthi bayithanda abantu ethi angisena abangani nayithi asabe soyilalela bafethu usakhulumile umuntu omdala sibuyisela uthando kumnikazi manje angisena abangani angisena abangani iba bangamani lo iba bangijikele iba bangamani lo iba bangijikele abanye bathi ngithwele lo ngoba nginento zami bafowethu unomdala sibe ngale ukuthi ayisikhulumile ngoba hayi bafowethu isikhulumile bafowethu sengabe nje vele ungona isikhulumile mfowethu ngifuna ukubheka ke la manje ukuthi njengoba umsebenzi wakho ukhona asibanxenxe mntaka baba ababukeli nabathandi bomculo wakho nomculo kaMaskandi uwonkana ukuthi cha abayeseke yakwethu ibuya khona impela kweshakwelwandle kodwa abawulandele lo mculo wayo ngoba okukhuluma nakho konke kuhle iciko malisenze lokuhle nathi silenze lokuhle impela ngiyacela nje ukuthi nje bethi nje ukungena impela bethu ukulalela lapho yabo besubscribe bestream nje ngoba ikhona online futhi hayi iza kahle ngoba impela ngiyezwa nayo sebengenile khona bayancoma ngizamile nje impela ukuthi mina ngiyazi ngeke ngenze njani ke ngiyake ngithi mengishaya ingoma accommodate bonke abantu ngozwelalela yonke uzothola ukuthi phela kunoline wase Eastern Cape ngoba ngingakhohlwa nawo wona uyabona nje le ngoma ethi izilotshi yamba ngalesidu vele sase Eastern Cape ngoba phela mengishaya umculo kuzoba khona lethu uthando lwethu ishaya kwaSasitswana ngizama accommodate nalaba bangapho ukuthi bethi nebelalela ialbum yami bezizwe yabona bese kuzoba ilethi oxame engifeature uJiva ngithe istyle ukusithi kancane ngathatha isishangane kancane ngasimixa noMaskandi yabo ngenzela ukuthi nako kwasoshangane ithi mayifika khona yabona international obeni mayengane bezwe ukuthi hayibo engathi nathi siyangena yazi ke nawe
Yes. No umdala singeke sikudedele. Mawusongijabulisile ungijabulisile. Ngeke ngikudedele. La ekhaya insizwa zakithi nentokazi zakithi ziyazi. Sinembuzo emithathu. 3 questions ngaphezulu kwale sengikubuza yona eminingi engingayibuza. Lana ke sinembuzo emithathu la khona sisuke sinika isivakashi sethu ukuthi just ukuchecka nje imibuzo esobala ukuthi ke mhlambe unjani lombala. Bese uyisho cha uhlaza ubomvu. Angeke sikuphikise ke lapho ukuthi lo mbala ushilo uyikho noma uyikho sesidedela kumbukeli wekwenze kwenzeka ukuthi ke hayi asitshele ukuthi lokho okushilo kuyikho yini. Mongenawo futhi impendulo hayi mfowethu Khumalo asidlulele kolandelayo. You 3 nje kuphela. Hayi ihlabi kakhulu bhuti. Hayi akunankinga. Okay, question number 1. Kuneqembu laqopha umlando eNingizimu Afrika. Lahlanganisa amacika ayisikhombisa okuqala akaze kwenzekana namhla lokho iqembu lakhipha ialbum ngabe iliphi lelo qembu Amabhenanya angazi Ningizimu Afrika kukwena ngasekhaya ukuthi usitshele ukuthi lokho akushoyo ekuyiqembu lika Maskandi ke uthi cha Amabhenanya anginaliqiniso kodwa ke nginethemba unethemba futhi ukuthi kunjalo hayi nginethemba ngoba phela ibona baba 7 hayi bengiqamba amanga bengixolela Okay uMaskandi usukhula ngendlela eyisimanga question number 2 futhi siyawuthanda sibaningi kodwa angeke sakhohlwa ngabaqophi bemlando ngoba yonke into inemlando 2004 kunengoma yalala isibili okokuqala kwi-top 10 yokuhlukanisa unyaka ngabe liphi lelo qembu noma iciko elasimela kuloya nyaka ka2004 Shwi nomtekha Okay asithembe Ningizimu Afrika ubhuti omdala yini nithi ngimthambisele cha ngimthambisele ngiyambuza nje Last question isisho so mbuzo okugcina ke ubona ilula mbuzo okugcina ke lo bhuti omdala lo isisho ke nesaga kakhulu isisho sivamise siyaguquguquka emshweni siqala ngo-uku imvamisa yaso siqala ngo-uku ukubamba ongezansi isisho leso ngicela ke ungiphe incazelo yaso bese ungifake uma sungakhela umusho shothi uzofuka usichazele ukuthi ukubamba ongezansi kusho ukuthi bese ke wakho umusho ususifaka phakathi kemshweni lesi sisho ukubamba ongezasi okumangala ngibamba ongezasi ukumangala ukubamba ya umangala ukubamba ongezasi shosho sengafaka ngithi hey ngibamba ongezasi ngibona ama artist amadala ehlulwe iginci kwimpucuzeko noma ngithi ngibamba ongenzasi ngibona bethi ngibona amakhosi oMaskandi engakwazi ukushaya iginci awu phela ihlazo lela ngiyaxolisa ngingangithuki ngiyazi ngakho umusho uweke bafo mina ngishongo njalo kodwa ngithaya kumusho ukubamba ongezasi nje into evele kumangazi uthi hawu hayi ibe njalo ke imbuzo yethu ibimthathu sayiphelile sibuyele endabeni yethu ke bhuti omdala cha sikwenzeke ke sithatha ke ithuba siyabonga ukuthi asikutholanga kanzima bhuti omdala ngifuna ukutshela ababukeli bekwenze kwenzeke ngishilo futhi ngizokhuluma ngale ndaba ukuthi akubanga nzima iphutha eliningi belingakithi ngoba ngiyakhumbula sikwi matter of all okokuqala sixoxa nje umlomo nomlomo sifisa ukuthi uzivakashele ngonyaka ophelile kwi podcast kwaba ukuthi unginike inombolo ukuthi ngikushayele hayi indoda leyo kwaKhumalo ke yalale into angene yehla yenyuka yangakwenza lokho ngaphinda ngakuthola futhi kulokhu kwi matter of all kulokhu kulokho okugcina kwa 2025 ngaphinda ngasho into efana ngathi hayibo ngathatha inamba yakho bhuti wathi wena ungangifonelanga nangempela futhi ngaphinda ngadunguza phela into kaApril leyo kodwa ngakufonela ngomsombuluko ngathi ngani yakwethu ngicela ufike e-studio same time akweqa wanginika usuku wanginika isikhathi wafika isho ukuthini lento yentobe engaka bhuti omdala ngawe ikakhulukazi kumfana ongamazi noma kwi podcast yes ushilo ukuthi mancane yakhula abengajwayeleki kodwa into ongayijwayele nje bese uyithathela phezulu ngalolu hlobo ukuthini ngawe leyo nto isho ukuthini siphe mina kunjalo ke nje mntaka ba kufana nami ke nje
angena umuntu ophezulu nanokuthi oyithatha ethatha izinga lakhe bese libeka lapho phezulu. Mina ngilona nje celebrate ngumuntu opass uyayibona. That is why noma siphi station mina mesingitholile ngiyaya kusona. Kodwa nje futhi kuya ne approach yakho ke nawe uthi uze kanjani. Cha ngithene ngikulalela should nawe vele awungenanga ngewindi la uyabona uyalaleleka ukuthi cha le ayizisho ukuthi angifane ngize ngiyibone thema uchaza ngabona le kufanele ngiye khona. Umuntu omdala hayi ke kusho wena kwenzeke siyabonga kakhulu bafowethu. Umuntu omdala usesigcobile sisakhula ke sazabalaza khona amaphutha khona okuningi abantu abangakuveza nokuhle kukhona kulo lonke ngalolu hlelo lethu sesilwenzile sizibuze iciko lethu ukuthi ku 100% sixoxile kwamnandi sahlala ndawonye i-hour sixoxa usinika bani percent ngomsebenzi wethu ke sikwenzeke usuyongithumela na ku WhatsApp uthi awekhumala ungakubuzi phela ukuthi wobuza ukuthi kuyenziwa ukuthi akwenziwa uyobusungitshela ke sesilungisa kodwa kwamanje kubuka iningizimu Afrika ngokuthobeka kwethu nokusebenza kwethu ukubone kunjani ku 100%. Hayi 100% bandla ngiyawukhipha cha akukho engibone kushayisa nani nembuzo yakho ayikho lefanele ngithuma ukuthi ngise lapho ngoba phela khona uthothi kunombuzo ovela ubona uthi wasekuthumile awukazi uphendula manje uyabona nalokho kunqaba ku unprofessional cha ngasho nje cha mfethu ngineza 99 mfethu ayikho nje inkinga usambe kahle nje nami nje ngiyifile ngisekhaya hayi ngijabule kakhulu futhi ngiyacela ukuthi abantu kune page ke la ku Facebook ke lapho ngiyatholakala lapho uthi Mbuzeni Sibhakubhaku na Instagram uthi @mkhize Mbuzeni ngiyatholana ku TikTok Mbuzeni Mkhize nofuna ke ukwazi kangcono bese kuthi number engitholakala ngakuyona for ama bookings ithi 0834041476 0834041476 ngeke ngikuvalele bhuti omdala ngaphandle noma sesihamba kodwa angufake ngewindi leyo yokuhamba kwakha amazwe akujwayelekile angeke siyihloniphi into enjalo sishoda ngazi indondo singasuke sibe sikhipha iCamera sikupha yona sithi nathi iCamera esikwenzeke nakona idala Nkosi yami sishoda ngamasha kodwa sithi ke ngane kwethu ngenxa yamagale lakho njoba sithi ukusibelesele sithi July wonke uchithele emazweni ezweni laseNetherlands ithi lento kuwena mfowethu sengiyifaka nje nembobo ukuthi ngeke bhuti omdala uzongazizwa mawufika awule ndoda yadla amandla ami kangaka yangakhuluma ngokubaleka kwami ukuhamba amazwe ngoba kuyinto umuntu uNkulunkulu umphile nomunye na ukuphile leyo ngoba abaningi abafisayo nami nje angazi ukuthi ngenze njani uma ngifaka esikhwameni sakho noma ngifaka esigingcini sakho ngihambe ngiyobona amazwe wabalile angaphezulu kwalishumi ongazise wona wahambile kulelizwe noma kulomhlaba kuthini kuwena mntaka kuyintokozo wena mhlonishwa ukuthi ngoba phela hayi ukuthi basuke belandalela bethandana ilesiginci khona le ngeke ngifike khona ubone ukuthi umlungu uyayizwa ngaphakathi lento nanenhlonipho engiyithola le ngize ngibone ukuthi hayi cha hayi ngakithi angikaze ngihlonishwe kangaka hayi bomlungu ngakaze khokhe imali engaka ngami nje ayibona into enjalo kungabe ama China nakhona ngifike nakhona ngigcine sengingathi ngowakhona ngaso ngelesiginci ngasho ngithi mina lokho kunginikeza ke kunginikeza ukuthi ngibona ukuthi shoot lento engiyenzayo ikhona eSouth Africa nanokuthi ngiyiqhawe eSouth Africa ngoba mengisuke ngihambile la ngisuke ngiyomela yona eSouth Africa lekubalwa lamazwe lawo and futhi nawo ngifike esho nawe ethi no ayaqala ukubona umuntu oshaya lesiginci kangaka asathole ekhanda ingakho ke njoba ngizovula ke isikole esambuzeni sesiginci ngifuna bezoshaya lo shuni wami ngifuna ngibone mina estage ingane zamantombazana ziphethe iginci zishaya ingoma eyodwa nje yomculi wala yamaskandi iphupho kuyiphupho lami into engifuna ukuzenza lezo ukuthi ngifuna nje ukuvula isikole sesiginci mfowethu ngizokudedela awungeke uyambona njini lokhomba isikhathi
ukungabizwa emcimbini angikaze ngakubona upost ivideo complainer ukhala ngokuthi angibiziwe mina angibiziwe mina kusho ukuthini ngawe lonto leyo noma imaphi into ongayicebisa amaciko kuleso sigatshana sokuthi ungabalisi mawungakabizwa qhubeka wenza umsebenzi wakho angazi noma mhlawumbe nawe uyabalisa kodwa cha angaze ngidibane nevideo yakho ikakhulukazi emcimbini yase South Africa noma kaMaskandi ukhona kodwa hayi kuyo yonke hayi mina ngibalisa mntakaba ngoba phela abahleli bemcimbi nesuke behlela umcimbi kusuke bebhekile utho njengamanje kulonyaka ubani odingwa kakhulu abantu so basuke bebhekela ngoba phela nabaku business not ukuthi basuke bethatha nje yabo ngithi mina hayi mengekho lo mcimbi hayi anginanke ngiyothola omunye futhi kuyenzeka bengishiye ngithi ngiyabona kwelinye ila ngizwe sekuyibona abangifonelayo kanti futhi kuyangisiza ke naloko ngoba lethama usungifonela ile ngikunikeza ifiga ukuthi ngiyilento yayibona lonto shuthi leyo mnyaka ngingekho akunanke ngoba phela vele akunankinga noma ungangiyeka ngithi uyangiyeka kodwa nje umdla wabuye ngizokunikeza ukuthi hayi sagcina sila sengila angiyazi vele uzoyikhipha uyangifuna so angikubona isidingo sokuthi fanele ngithi ngiyabalisa ngisalile hayi mina ngeke ngisale nje vele kakhulu yabo futhi angibi nenkinga ngoba vele nabakithi ithongo nebengishiya ngapha bengivulela okukhulu lokho abangakaze befike futhi kwabona ngivele ngiyele overseas kuvele nawe yabona kodwa nje angibi nenkinga uma uyiartist ndiyakufuna ukuthi ubalise zama uqinise engomeni khona kuzokwenza ukuthi bekufuna ngifuna ukuya lapho bhuti mina ngikubona kushoda ngomsebenzi wakhe yes bengakuvala yenzela lento ukuthi bakurope endlela vele empilweni sinjalo siyarobhana sikheqayo kodwa ukubalisa akwenzi ukuthi ube yinekhonco lokukhombisa ukuhluleka manje ukubalisa vele ukuhluleka akufuna ubalisa zama ukuthi okay ilutho angeke ngikhiphe yipi lengoma le ezobenza ukuthi bengibizi bese ukwenza shaya ingoma bazokubiza mina ngikubona ukubalisa ukuthi kuyasiza cha shuthi mama sithi amaciko nasafika bafowethu shaya ingoma nje bazokubiza futhi phela emcimbini ngeke sibizwe sonke sisibaningi kakhulu manje phela mawuzobheka manje abaculi bamaskandi sebemo kunakuqala ekuqaleni uyakhumbula besazi noma kade bekhona kodwa ubuwazi ukuthi obabwashe emhlophe ephuza ekhemesi imfazi omnyama kanjalo yabo kanjalo manje sesibaningi kakhulu shuthi ke ufuna unomhlelo wemcimbi ebheke ukuthi uzobalansisa kanjani ngomunye unyaka ke bese biza omunye yayibona ungabusasho lo nyaka ngibiziwe mina yayibona yona hayi akufuneki kanjani asibakhulise khulani soza kithi khulwa kanjalo mntakaba hayi ke siyabonga umuntu omdala sivalelise ngento yakho mfowethu ikhona ialbum kaMbuzela Mfoka Mkhize bafowethu ibhena nyawo lethu enhlazuka banganza kwethu asimeseke sengisho njalo ngithi asiyeseke yakwethu isisijabulisile nje awusisijabulisile ngedatha lethu nawe edatha lakho seyihlangane lento khipha ama data ethu sonke yabo sivalelise futhi omdala sehamba manje seyikwenza podcast igama linde kuhle usibongiseni ngakhumala unike shout out phazamisa sihambile yosithela mina manje wasa ayibahle ngithi zimbi izinto oqhamba phethe zakila ngithi zimbi izinto oqhamba phethe zakila yini na hamba manje ngithi zimbi izinto oqhamba phethe zakila yini na ngithi zimbi izinto oqhamba phethe zakila yini na ngingehla abafana bami ninani ngezansi Yonoqaphela labafana abancane ngathi bazodala inkinga yibo laba
Ayisale. Siyabonga mntakababa. Shaya ingane ungayisali. Awayishaya umuntu omdala. So Siyabonga Hayi mntakababa. siyabona nabesilo baba yini. Danke. Hayi. Kwenzeke.